Sanibonani ke ma-scout Mavulandlela ninjani? Ya, hey ni smart niyakhoduka namhlanje last day. Nisuka kuphi? So far nikwazile ukuthi nicoshe lapha nihlomile. Khona enihamba nakho umphako enihamba nawo enigoduka nawo. Eniya ngasemphakathini yakini enizofike nani nicobelele laba abangasemakini. Ya, ubani nje ongangitshela ukuthi ugaineni nje lana kule camp. Ya, awuzisho uthi ubani ugaine ntoni? Igama lami ngubanda, ngifundela ngamanje nothi siza abantu ukufunda medical aid. Ukunye kodwa awuzofunda ngalo. Ekhaya nje usungakwazi ukuthi usize nge-first aid mekhona isimo esiphuthumayo esivelayo. Nakomakhelwane usungakwazi. Ngoba phela kusho ukuthi we-scout lapha esikoleni kuphela. We-scout nasekhaya nangakini. Usungakwazi. Isibongo uthe uba konke? Ushangazi. Bengawacela manje uShangazi. Okay ke Mr. Changase ke sikufisela inhlanhla ke uqine ke ube ivulandlela la ngempela ube iscout ngempela. Ngokwenza nangokuhlonipha. Ya. Wenze njalo ke mfakazi. Ya, nihambe kahle ke. Ya. Ya, ekhaya kuphi eMbumbulu? Uhlomile nje ngempela. Lokho okufundile uzokwazi ukuthi ucobelele nabanye ngasekhaya bebengekho la. Okay, ube nosizo nasekhaya nasomphakathini. Ya, hayi siyabonga. Ya, nihambe kahle ke. Bye bye. Awu nani senihamba namba nonke ndawonye.